Uma ubheka kuleli dolobha uthola eminye imindeni kunzima ukwamukela. Endaweni yenhlekelele kutholakala izidumbu ezine zabathandiweyo bayo. Izinkulungwane zabantu ezidilikelwe ngamakhaya azo balahlekelwa ikho konke akacacike ukuthi basakhona yini abaphilayo. Turkey is not rich country. I actually want to go to Europe. Why? I want to live there for help people, not just for German, also from all over the world. Abahlengayo babiziwe kuba beze kuleli bhilidi ekholakala ukuthi kunezimpawu zabantu abasaphila. Kodwa emva kokuthungatha emva kwehora abahlengayo baphinde bathola esinye isidumbu. Basaqhubeka ke nokuthungatha omunye umuntu ekukholakala ukuthi usaphila.